Fundelane ukuthi uzoba ir. Ukhulekele ukuthi uzoba ir. Pick it no. Pick us out when I'm in the Tandazela ukuthi uzoba ir. King Ginger Cream Dala Cream. Welcome to King Ginger TV. My name is King Ginger ngintwana seking indlovu emabhokweni. It's the section mawungazi. Election bathi section thina sithi isigodi. Ila ngidabuka khona bafethu iaddress nonke niyayazi. iKing Indlovu. Ngintwana engathukile, ngintwana engathuseki, ngintwana emela into yayo. Mangithi ngiyabahlukanisa abantu, ngiyabahlukanisa. I am here to help iSouth Africa ukuthi clinic. Mina no government siyazama ukuthi nibe ngcono nina kodwa nina nenqaba so into engimele ngiyenze kumele ngingenelele nami njengenkosi hlukanani kade nidla ivalentine la nichoma la maniqeda lapho senedelela hlukanani. Take me to the couples. We back at it, Mtanami. Welcome back to Angisakufuni. It's whereby I give people a platform to break up, as you all know. And today the question stands, Kimang ofambelang bri? Because we always take people to Bri. The reason why we take people to Bri Taxi Rank. Bri Taxi Rank in Johannesburg, it's one of the biggest, and it connects almost amakasi wonke. So that's why give favor. I know for sure ukuthi you get lot of taxi emakasi atholakala eBri, but ke ngesidebate ngeBri namhlanje into sokhuluma ngayo ukuhlukana kwabantu kitshwa Lesotho ene khona li awusi wangimolela ari ke ubona umo country nyaka and nna ke mo South Africa why you so nthusi ngithi mina ngithusa ngani siswami ura uskayitira style wangikutlo gore ke ring. Why don't you help me? I have a problem, Ginger, and I need you. So ngaphezulu ke bafethu, we are here. It's ngimuzwa ukuthi ukhala ngani, isitori sakhe sithini, it's ngimsondeze bafethu. Siswami usondela. Mamas. Hello. Unjani? Ngiyaphila. Shap. Libitso ke mang? Lebitso la ka ke Sibabatso Mothobi. Sibabatso. Yeah. Sibabatso mojolo go etsang? Yo, Hish. Atsaba mojolo ba ke scam. Ba bua nnete shem. Mojolo ba petse ka nna. Okay. Taba ke ena ne. Ha ne ke ngolla ke re ke kopa o nthusi. Ne ke bua ka wa tsaba ne ha ke qala ne ke re batho ba shimane ba maZulu. Yeah. Ke bona. Kanti yo. AmaZulu asenzeni manje? Ay ke sharp. Ke sharp ka maZulu. So okay fine, ha ke fihla mona South Africa ne ke jotsela abuti wa mZulu. Okay, taba rona ne ntse le sharp from the start. Ne ntse le sharp ka ke o bona ha o ka bona motho from a distance o bona ile motho a sharp. But e rata mele pela ha o le tsebane kanti wa tseba ke ipitsetsa tshone ka moratha. You Uri, was it that bad? Because what I know from our side is that Zulu guys are very romantic and they are very gentle. Yes, kata ba ofela dokwa tseba mama what. Yeah. That's the only thing about romantic. Mama sharp. So motho ena wa ka re jotselena from last year ka bo April. Okay. Ebe ine le motho ne ke mo rata haholo. Le no ke tla ntse ke mo rata but se ke le sharp ke yena. Ka taba ya hore motho ka yes umamela maskandi, I don't have a problem with that one. Okay. Happy motho ka ntshesitse ka batho ka Valentine. Wenzeni manje umuntu wakho iValentine kwenzakaleni mfethu? Ekare ke nna mo forsa ngore abe like a etsa dintho tse romantic wa bona. Okay fane ke motho wa ka ke mo guide but ha ba tlo guide ya I think o ntsa le rooted into tsa buzulu. I don't have a problem with that one. Also motho ena wa ka ke taba hore ka Valentine a go honna he's just doing it for me because ke itse ke e batla. Valentine ho yena e tshwana le Women's Day. So o gotsetseng ka Valentine if ana go direla favor e kana? Ba le bana le blom le la le tla bana le body shop mo nang body clothing shop ka po Shoprite. Oh yeah. Le zamali one. Yeah, ke le plastic. Yes. Ka re le ile ya ba re berekisang go funeraling. Le nang le trata nyana ka class. Thank you. Sometimes la lighter. Lina le metsi ka re ke plastic. Ke a bona. A se motho ka o reketse le blom. Le blongwana. Le blongwana. Ebe ha qeta mono fela a tlanga ke la PS a ke tse bo ingotse ka monkey pen or o ingotse ka eng but I love you.
This guy is romantic. Hayi. No, sister. So awubua ka taba ya gore awubua ka taba ya gore out ya gago u deep go Suzulung, because you wrote to us that you guys don't usually go dates, you guys gona le the rules a tshwanela gore o apare the way or ratang go apara ngateng. So what are other those things and how did it come to that, and yona ikwenza ufile kanjani all of that? Ne ke se motho a ratang go tena di legging wa bona no ke tene legging Yeah, ne ke se motho a ratang go tena di shorts but after gore a njwetse gore yena ke jola le yena ke tlametse ke tene moso motelle yeah. o batla mosadi jwang ho girlfriend o so kang o monyala o so ka mo fa le 200 ya manala ha tloa mo njwetsa ona ke lo mohlatsa wa shit I never ebe he motho a ka o njwetsa gore ke se ka tena di legging especially ha ke sa tsamaye le yena ka gore ke bontsha fikara ka bathong ha feel sharp ka yona. Why? Why? So wena sister ufuna ukuthini kuyena, ufuna ukumtshela ukuthi awusamorata? Hayi ke sharp sham. So awusamorata. Wabona after Valentine yeah. Ke sharp. So ne Valentine ukuthengele le rose lena wakuthengela ne PS. Yes. Aqeda reka. Kheko ha hai. Mara ha se ha bona. A ke tsebo ke mjondolo wa mang o ditadi o maphele. Hayi ke sharp sham, honestly ke sharp. Ke sharp. So sister usumuthotsi wena motho mongwe maybe honestly motho a ke so mothole but santsane ke le ya ke open for nka thola motho e mongwe mara iskaba mozulu ke sharp ka mazulu god ke sharp kazi senzeni kodwa ngosiyami sister. So na unama options awu2 ne, so you have two options gore awuthagago ayitla mo re tla ipa tšhelete gore e gotlele kokase o le gotlela le ditsuka base because ke le tlisitse le ditsu. Ha ke bone ka re tle ke tlo gotla le yena. Okay, re mo fa tšhelete a tshikina na o le ka mo fa tšhelete a gotle ka ba le ma taxi rank. Yeah, okay, welcome uyizwele mfethu usekhulumile usomsuthu uthi nje mfethu akasamfuna ubhuti mkhiphe ebhasini la kaNgwenya akehle nje awune kutshintsha mnagano maybe if you feel like maybe boregile and you miss his jokes, you miss, you know, one thing ka basadi ba Basotho ne ka ba baneng na ba Basotho ka most women re hila before nkatso, so ki ipeile hantle before ki ipeile hantle ho tloa bo ka morena Valentine ne ki ipeile hantle hore a ke wepone o fetsa isidunya se o fetsa go njwetsa sona baba wami bhuti ungahlala ngapha mfowethu kamba kanjani mfowethu shosho ubani kama konje mfowethu ngwenzala nda hayi sokuchazela ubani konje kama ngithi uma isiyamazi hayi interview yakhe mfowethu konje ubani kama bhuti interview ikama Usmenzi mfowethu uma isiyasichazela ngawe another way eniphathene kahle ngakhona, another way nithanda nami ngakhona, wena ungathi yini mfowethu oyithandayo ngaye? Yes. Kuningi nje. Yeah. Angazi ngaqala ngaphi. Ngithanda ukuthi uyangi-understand. Sure. Yabo, uyangifeel. Uyakufeel. Yeah. And futhi uyakwazi ukuthi relate eyintweni yabo eyiningi esibhekana nazo. So njengoba ukhuluma uyak-understand nje. Sister waModlo. Yeah, ke mama bethi. Yeah, and futhi uyazama ukuthi sibambisene ngisho kanjalo. Mfethu hayi nawe uyasho mfethu sibambisene and niya understandana. So wena outside mfethu ngifisa ukwazi kuwe mfethu ukuthi mhlambe in a year kusuka manje mfethu nibona nekuphi kule relationship? Njenga inesukela manje. Yeah. Ngibona sinezingane sijabulile. Wasehleka manje. Uyajabula uyamchaza lento esho. Ngibona happy nje sinezingane. Sine future bright ngasho kanjalo. Wena mfethu njengoba nithandana ungasho wena ukuthi umuntu o diverse. Ngisho ukuthi umuntu othanda ukuzama nezinto ezintsha, ukuthanda ukukhula nempilo njengoba ikhula, or umuntu osahleli nje la ohleli khona. Ngomuntu othandayo vele ukubona izinto ezintsha. Kodwa ke
ngeke phela sithi sishintsha indlela esakhula ngayo yabo. So wena uma ukuthi umuntu othanda ukubona izinto uyathanda ukuphuma niyodla ngaphandle nihlale nje lapha ngasemnyango kulama umbrella lawo kwenikhothi ice cream. Ngeke lokho. Ngeke. Yini? Inkinga amehla abantu vele iqale lapho lento le. Ngeke ukuthi sithi sihleli manje sesibuka abantu sebebaningi yabo. Iyo lento engingayithandi kodwa nje anginankinga ukuthi mhlawumbe mesingahlala mhlawumbe endaweni evalelekile sibe sendlini yabo right. Yeah, go right lapho. Kunendawo evulelekile afisa ukutshela ngayo. Evulelekile. Yeah, ngithi uthanda levalelekile. Yena khona evulelekile afisa ukutshela ngayo. Sister, ngicela umtshele yonke into kade ungitshela yona. Nangu la. Okay. Ere ke o thetsolle pele. Yeah, mthetsule. Tetele. O thetsolle. Oh yeah. So actually ke ngolletse King Ginger ka hore ke batla hore nna le wena re kgawane. Nehlukana ke manje. Yeah, hape ha ke kgotsofale tsela eo o batlang ho ntreata ka yona. Tsela eo o batlang ho treata relationship ya rona ka yona. So hala the next atla interview mona because ne ke tseba hore ha o tlo dumela o tla le nna. Kanjani? And then le ha ne ke re ba itseketene legini le top genie. Yeah. Ke hobane ne ke batla hore o ska wa nghanela hore ke tene Yeah, aqobe kanje ke tene na because o motho a sa rateng ha ke tena di legging or di shorts. You want me to wear dresses, so awume kancane ke angithi khathi siqala lento yesavumelana ngithi ne ke dumela hobane ne go rata ibile ne ke tsone ke nahana hore o tla change. wathe wena nje uzongi-understand phose kuhlukephi manje kuhloko kaneta kusakhona wathe nje wena uzongithanda nomnjalo bami ubunjalo mfethu ungabhiliveli na kwi-Valentine uthi wena umkhiphanga umququdisa iPS nalembali yasemathuneni iValentine yani ngamtshela nje ukuthi indaba zama Women's Day angingeni manje pho iValentine yani uthe wena futhi uthi iValentine Women's Day leyo nto leyo into zabantu besifazana mina nge-19 ngisuke ngibhizi ngeke ngikwazi ukuthi ayikho nge-19 iValentine inge-14 hayi buku uzuyayazi into enjani kwa nawe wazi iValentine ukuthi inini lezo zinto izinto ngabe thina asihlangene nazo wabo ngakutshela ngathi wayibona nthini kibuka kayo hey yabona wayibona enye into at least yakimwetseletse enye into uthe usister mtshela nokuthi wena usuvulelekile ukuthi ungashelwa ngoba uvulelekile hayi wazini umfazi yini yaziwa umfazi kodwa hayi ushilo problem nalo wena ha re tshwana aketse bona nekezela lemzulu neketsang wena mina nawe ngoba savumelana ukuthi umfazi wami yohlezi ungowami umfazi jwang o sa khone ho nketsetsa dintho o batla ko etsetsa di-washing o sa le 200 amana la fele ha wa ketse yiyo futhi enye into engibuye ngayithandi mina le yiyo lenye into engibuye ngayithandi lebo zitatata bakho bakhulumayo yini leto ngatheni kuwe kanti ngatheni ku uveka wangiletha la wathi uze ku-interview manje usuletha mina emakhamereni uzongitshela lento ngitshelayo because nekitseba ha o tlotla nekitseba you won't come ngiyekisa izinto zami ezibalekile ka o tsele sotho ha sa understand ke mo wa ka re dutsilela mo because I quit next ke mo bona I quit next ke zamme gore a ithutela ngwe ke tseba maybe 30% or 40% of Zulu mara ina next indaba ungafuni ukukhuluma ukuzama isisuthu nomuntu wakho it's not in my tradition ukho kanjalo hayi ngoba nakho ungafuni ukumuzwa ngiyamuzwa ukuthi phela vele ayikho into ekumele ngabe nje ngiyayizwa ephuma kuwe futhi ngabe yimi engitshela wena ukuthi kwenzakalani la because yimini inhloko angithi yimini inhloko kulento le girlfriend yakho la umshadile phela lo muntu mfethu ngalokho ya kuyena umfazi wakho lo lengane yabantu lebe kuyintombi yakho and nakhona kusaseyona intombi yakho isivulelekile ukuthi ingashelwa manje wena ususingile nayo usesingile sister mubulele gore awusamorata washelwa ho usitshelile yikho esibizile yini mfethu ube nenkinga nami indaba unenkinga nami hayi ngoba nginenkinga nawe ukuthi wena unginyanyisa ufikeleni nalomuntu ozomenzisa lento le mina ngifike mfethu sinilande nobabili okade ujabula ukuhamba ngebus lethu la uyamfuna wena lo kanjani esicelile ukuthi simsize ukuthi akutshele ukuthi asakufuni akasakufuni ingane ayisakufuni wena uyayinqabela ingane igqoke iqephe wena uyinqabela ingane igqoke
Hey, nami umuntu ongikhatha nedlozi. Lalela la wena, lalela la into ezoyenzeka njengamanje. Yebo sizohamba sekhaya soyikhuluma kahle ngoba lento ngeke. Umntwana msutha asakufuni mfethu. Akutsamele wena shoma. And umile lapho. Lazi ngiphumela isuthu ngangimdedele. Mfethu sorry kulokho. Angithi mina wakushela. Oh. So imini kumele ngisho ukuthi lento iphela nini kanti? Hayi. Kapilo yama. Cela ukuthi lento siyikhulume. Hayi ke sharp shoma. Umniki Sharp kwethu. Uthi ubidwe ngemarking pen. Engotshela. Bengizama khona nje kanti yini? Ka PS. Kale bloma la Shoprite letsa mali 1. Ngikulethela amayinyayinye ngithi naku uzujabule njenge. Mayinyanya ja PS. Tsamwe rekela mme wa go bona yena o tla isha. Tsamwe rekela mme wa go bona. Naye nganqaba. Wazangi la umfazi omsuthu. Ha. Ukulangani mfethu ngoba kuyafana mfethu izenzo zakho beyibonisa ukuthi awumthandi lo mntwana. Ngathi ngimzama ngezinto ezinhle kanje. Uyazi ukuthi kuyinqwele kunzima kanjani ukungena esitolo. Uqukula amayinyayinye uqulele yena bese ezokutreata kanje. Buka nje into engikhuluma. Ngiyakhuluma uyahleka. Mfethu, musukusebenzisa izandla. Cha ukuthi uyanginyanyisa lo muntu lo. Ukhombisa ukungidelela kwakhona ukuthi ezongiletha la emakhamereni ezongitshela into angitshela yona akangihloniphi. Khale kuhlompha. Khale wana ka Valentine. Ke mohla respect ka for wena netswa ya mabitle. Ke sharp. Azini. Mina lento yakhe yanginyanyisa. Yeah. Ngezoyenzeka njengamanje ngimshiya nihambe nalomuntu wakho lo. Ngcono. Awuthami. Wena ngiyaqala ukuba ne-out grand kanjeni. Good shot. Into ozoyenza ngesabuyele nawe ngebhasi. Sister uthe singabe sihamba nawe asikuphe nayo imali. Ukuhamba nawe. Hey, sokunika imali uyogibela laphana. Ugibela itaxi. Uye Bree. From eBree uzowathola ama-taxi ayilokushini. And then emva kwalokho ungaphinde uye kubo kwalomntana. Akuyena awu. Ngiyacela. Iyaphi ifoni? Usufuna ukumupha ifoni yakho? Yini gift eValentine? Hayi lutho. Manje why uyikhipha uthandaza ngayo? Dani ngiyacela. Cela uthi lento. Nje kuba bethe umuntu ke sharp. Mfethu uthi angitshela uma isister ukuthi asakufuni. Ke sharp. Nayi imali bamba mfethu. Gibele. Hayi bo 100 rand lo 100 rand. Hayi bayingi. Welcome. Mfethu. Ngicela imali yami esikhwameni. Awuthami ngicela ngisukumele esitulweni sami. Dani ngiyacela. Okunjani? Yebo ingangibhekele. Ya nami ngibheke nawe le sister. Singabe sambuka. Thank you. Uthi nje uyabonga. Bonga uwe. Musukala ngumfazi omsuthu. Usafela amacala baba. Hamba. Khoma cala la. Dad. Hamba naye welcome. Musukubamba ingane. Ucelani? Hey awuyekele. Sharp. Sifela amacala baba. Sifela amacala. Ngiyacela Dad, ngicela ubuze kimi. Kithe ngwe. Ufelani? Ngiyacela. Maka wena ngikisa buyima. Uyazi ukuthi abonanga mina nawe Dad ngiyacela. Dad please. Yini ufuna ukuhlaba u1 nini? Dad ngiyacela. Hey, nayi inceke ungathi nayi ingqwele ngathi ufuna ukusihlabela u1 la ifela amacala baba. Dad ngicela uzwe mina. Mfethu hey empethu. Awuyele ngane. Ayisakufuni. Ufuna ukuhamba noTshebe lo. Ke sharp. Usungibhaka mfethu endabeni zakhe ngithi uthi ngithini? La ngatsamalena sobuthatha. Dali buka manje ngihambe ngibanjwa yigora ezimnyama. Welcome mthathe mfethu lo muntu usedlulele kakhulu. Qala uyisa imali yami. Sekubiza isigore esimnyama manje. Ngiyacela Dad. Hayibo. Hayibo. Yeah, sister. Ngakhali sister. Ngakhali. Sikalela mona. Ngiyomuthi nike marata shoma. Ya yena uyabukeka ngathi ubengaba nepotential. Inkinga ngimazi ukuthi lamacala kababa wakhe lawa afelayo. Angazi ukuthi baba kwenzani. Hey bahlolotse. Askis ne. Sharp. He's childish. Ke sharp atsam. He's childish. Childish. He's foolish. Style. Wasitseba sitlatla ba re stuphunga. But he's a true Zulu. That's why I never. Hayi sister kuleka. I never. Welcome umthathe mfethu udade ngapha. Mthathe sorry sister ne uzoba right. Thank you. Yeah sorry. Welcome mfethu ungakhali sister ne. Skala. Skisi ne? Yeah kello. Skisi. Umniki hakhe welcome mfethu khuthathi duduza umntwana. Welcome hakhe umntwana. Hakhe welcome. Nkosi yami. Welcome. Mfethu mfake pasini welcome.
King Ginger Cream de la Cream uma sister akekho right uphatheka kabuhlungu hayi indoda yakhe le phezulu yogibela laphana yebree ayi yabona ukuthi ke manje hayi bondeneke ke Nqwele ngapha ngasiyo nini ngapha eBasuthwini manje mele siyoyishwelezela ke manje sishunqisa impepho King Ginger Cream de la Cream angisakufuni it's about that time it's going crazy going bananas do the right thing make sure that you subscribe you do it right ngiyabonga mzansi take me home